Naloya ushibhile nje. Yeah, 25. Hayi, khathele nje ngenxa yakho. Ndoda, manje ngathi awukwazi ukukhathala empilweni yakho nje. Usihambisa futhi semfuleni, sobheka amathambo angekho. Kodwa noma singatholanga amathambo, sokwazi ukuthi kube nomuntu ozohlala esihlalweni njengoba inkosana seyingekho. Ubani owahlala esihlalweni? Hawu, lokho sekubaliwe mina. Ngathi nje, nje. Ngubani lo? Yabona angikahlali esihlalweni phela. Ngibhekelanga nje yabo ngibheka ngayo. Hey, nizobe nifisa ukungikhotha nje. Hey, ngazibamba uzophathwa nguwe. Kunje. Yebo, siphathe kahle. Sicela uvulele kumina. Ena yahlupha, yahlupha. Yini inkinga yakho? Ngizokubamba ngokuyena. Sesakhathala nje. Aqala iphathe kanje. Angizwa sekunje. Angithi bese, ayi, sidine ngokudinwa nje. Sambisa gezi. Hayi. Ngize ngashipha. Bavumile. Ngosibu. Baka, musuganga ngapho. Hey, hey. Oh, sengifuna ulushaye la. Ufika nini la? So uya late. So ngathi ayingeni nani. We. Awu, omso. Awuyangwazi. Ba, sihamba kanjani lapho? Hayi kuyaphileka. Bafana, bafana. Sheshani, kumele ngihambe. Hayi. Obani labo? Eh labafana ngicashile labo. Hayi bayaganga labafana. Babhizi bathatha imoto yami la bahamba ngayo kulo mgwaqo lo. Angazi basuke bayenzani ngayo la. Kodwa bafo, hey kuyaphuthuma la. Hayi, Yini inkinga? bathi kunempi eyenzakala ngale emzini kaNdlovukazi. Kodwa abafana bangale abazange baphumelela nje. Ezakithi angeke abafana bangale. Obani labo bafana? Hey, Ilabo bangale bafo. Hey, so wena uthi senzeni ngalolu daba? Ya, udaba lolu bafo. Bengithi mina ngifuna luye uShange manje. Ngimtshele ukuthi ngale emzileni weNdlovukazi. Eh, kwenzeka lokhu. Kodwa abafana baphumelelanga. Ngifuna ukusho lokho nje. Kodwa yabo ma bengibhizi ngimfonela akalubambi ucingo. Angazi ngani. So uyombheka. Ngifuna ukuzwa kahle ukuthi bekwenzakalani ukuze kuba nempi lapha. Bathi bafo lapha bokunyiwa nje. Kukhala isibhamu nje. Kusukela la bafika abafana lapha. Bathi nje hey hey hey. Bazosibulelela abafazi laba. Angisazi ke mina. Hayi faneke siyolanda uShange sikhulume le ndaba le. Mele. Ngoba nje lo mzila loya lo mzila uyasho wendlovukazi lo mzila loya. Madoda. Sani nje ukhuluma ngejazi. Wanele. Mtheni. Wanele. Khuluma lento sehlakhala la mtheni. Malume njalo yimi ngosho izitsha. Ubani umntana endlini? Njalo nje mina hlala sikhalaza ngawo. Joseph, ngiyabonga ukuthi umlethe la. I'm sure nawe uyahlupha nje lapha endlini. Malume nawo nabo abafazi nje. Nabo abafazi. Abafazi bamele basebenzele wena. Ye, bekuvabaza ngempa. Listen. Malume Awulaleli. Uzalawa. Sebeqala bayala manje, qala ibe sendlini. Udelelwa ngumntanakhe bese uzofuna sikubenza inkosi. Hayi ndoda asigoduke ndoda. Hayi asambe impela. Susani izandla zenu mbobeni. Ntombazane wezani la? Ngilungisa ukudla kwasebusuku. Sheshisa. Ngiyeza. Lungile. Dedeka. Njengoba ngiphethe indaba ezenzekalayo la ebukhosini bakho. Ishungama. Ngingahlala phansi. Ngiphuthume. Ndlovukazi, uMathonsi ubhizi lapha kwakho. Uyazenzela, uyangishaya. Ndlovukazi. Siphuthume. Yebo, Ndlovukazi. Ndlovukazi. Ndlovukazi, ngabe akusimina ngimele ngikuvulele umnyango? Izwenzekala la ekhaya. Umenye ubani la? Hawu, ekugcineni usuze wafika. Ucabanga ukuthi soxoxisana la? Ngiyethemba ukuthi abantu abeze la abantu abamenyiwe, hhayi abantu abafana njengawe. Isidala.